Alright, ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela ukuthi uma uqala nje ungena kuleli khasi wenze ukulunga icofoze usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa ngasonke isikhathi. Ayingaza kwethu ngaphandle nakhulu ngivele ngihlale phezulu kwempahla engize ngayo. Bafowethu ngiyaqhubeka bafethu udaba njengoba ke nibonile udaba la taxi driver wafica ingane yakhe isepaki ijola ke nalomlisa lo taxi driver iowner lafica ke ingane yalo ijola no taxi driver kwasuka ke isibhicongo wasuka bafethu isibhicongo abanye babesho ukuthi ke lengane imine engigaxelise lo mjida ngifuna ukubonelisa lo mjida lona bafowethu udaba alunjalo bafowethu umfowethu usisi wabiza umfowethu ngoba efuna bethi bebe nengxoxo naye efuna ukumtshela ukuthi ukhulelwe ubaba wengane wabheka imoto phansi because ingane yayihamba ngemoto kababa vele because ivele ihamba ngemoto yayinikezwe ubaba wayo so manje ke ubaba ke shothi wayibhekela phansi itrack wathola ukuthi ingane kuphi wafika ke qathatha lapha ingane yayikhona so kwaba yileso simo kwaba ke nokuphithana ke lapha ke kwasho nami vele ngangicashele ngisho uthela ngicashele ngoba ingane yayingathi ayinayo ayithi vele ayihlelwanga lento ukuthi ishuthe so bafethu ngizamile ukuthola inamba ya Sherman lapho okusebenzela khona iowner thizeni lelo ke esiqhubekayo udaba la khona njengoba abantu bebesho ukuthi ke angilungise lo daba so ngibone ke into ebalekile isidingo sokuthi ke ngishayele ke iowner ngize ngilithole inamba yalo kodwa ngizokwazi bafethu ngilifonele iowner sikwazi ukuthi sikhulume nalo ngoba yonke into njengamanje isebalazweni so yonke into ekhulunywayo izobe khulunywa bonke abantu bebona ukuthi kugcinelephi kwenzeka kanjani okwamcabanga ngokuthi ke bafowethu uma sengikwazi ukuthi ngixhuma uSherman uzokwazi ukuthi ke lento ilunge mina nginayi possibility nginayi isiqinisekiso sokuthi lento uSherman izokwazi ukuthi ilunge ngokuthintana naye futhi ke lolu daba alungise naye khona ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi amaphoyisa ahluleka mhlambe nabanye abantu akade bethi angibathinte bahluleka kodwa uSherman engisuke ngazi mina ukuthi usuke ephethe lo somatekisi lo uyakwazi ukuthi ke kube umuntu amthobela yena ngicela ukuthi ke ngimfonele ubaba usomatekisi nizwe nani nganza kwethu ukuthi ke kuzothiwani ngicela ukumfonela lo baba lo ngicela meeting nje naye what wrong now Ngizama ngecall bafethu lokhu udaba ngelunga lizolunga nje lo daba lolu abonye manje sengithinta ke abantu bokugcina njengamanje engaziyo shosho ukuthi ngeke lidabule lolu daba la. Hello. Sanibona baba. Hey kunjani? Usiyaphila baba wami njani? Khona ake ngikhuluma baba. Ukhuluma noZoso baba. Uzaso. No we kudla zokuxhumana. Yebo baba wami. Hayi mfana ngiyabona uyatrend impela nje hamba kahle impela. Yebo baba. Oh baba ubaba benginodaba lapha ebengithi ngifisa ukuthi ubaba ngimnikeze lona ngazi ukuthi besingabonana kanjani baba because bengifisa ukuthi ngibonane nawe baba uthi ngibona isikhathi ngabe ngisithole ngolesihlanu uyobuma kanjani oh hayi baba uLesihlanu uright ke baba hayi baba wami uLesihlanu uright kakhulu baba wami ngajabula kakhulu baba ya ilona sula lo ngizobe nginebhizi ngalo ya cause mhlawumbe mina mhlawumbe ngathi mase ngithola ilocation bese ngimsendela ubaba ilocation bese siyakwazi mhlawumbe sixhumaye nobaba hayi uhle lokho singobona ngawo yebo hayi ngiyabonga kakhulu baba wami ngiyabonga mfethu yebo baba
So ke bafowethu ke ake ngithembe ukuthi ke yonke into izohamba kahle. Cela ukuthi ke nilinde kuze kushaye ke kulesihlanu esokwazi ukuthi ke ubaba siyobonana ngawo naye ubaba ngalo lesihlanu ngiyabonga. Bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Mfokontombela. Siqhubeka nalo kudaba. Namhlanje ulesihlanu usuku esobonana nalo nobaba uShemeni ukuze solungisa udaba la taxi driver. So njengamanje ngisafisa ukuthi ke ngimfonele ukuze ngizokwazi ukuthi ngimthumele location ukuze yonke into izoba right. Njengoba mina sengifikile lapha endaweni esigameko, so I want to try to call him so that yebo baba. Sure. Yebo sanibona baba. Ya kunjani? Yebo siyaphila baba. Oh hey, angani umbaba akakhohliwe namhlanje phela ulesihlanu wathi sobonana ngalo baba. Hayi ngime ngomuza ngilinde wena. Oh angicela ukuvele ke ngikusendele location baba manje mangifika edrobheni baba. Okay. Yabo ngiyabonga kakhulu baba, soya nje endaweni ya restaurant thizeni baba. Hayi. Ngiyabonga kakhulu baba wami. Sure. Thank you. Bafowethu ake siye khona. Hey. Ngiyafisa uNkulunkulu angenelele kulolu daba. Siyabonga. So ke bafowethu into ke enjalo. Kodwa ke I'm 100% guys because njengamanje sengithinta vele abantu abalingana naye ubaba lo oyi owner mangisuke ngikhuluma ngabantu abasuke bekhuluma ngoShemeni. Abantu bayabazi ngoShemeni bafethu ukuthi ba abantu abahlonishwa embonini. So I think so ukuthi kuzoba nento nje a very professional khona uma behlangana. I'm 100% actually, yeah. So let us get there so that we can see ukuthi uNkulunkulu uthina ngalolu daba. Ngiyabonga. Sibonane khona ubaba mesefika. Hayi siyaphila ndodana njalo. Hawu siyabonga baba wami ubona baba wami. Hayi ngiyabonga nami ukwazi ngihlala ngikuzwa la enkundleni zokuxhumana. Yebo baba. Yebo. Ayi bengazi nami ukuthi bengazi usuke sokesidibane baba, kodwa nje ngibonga ukungihlonipha kwakho baba wami. Hayi siyabonga. Yeah so manje baba izathu kahle sinzima kakhulu izathu kahle babe bengimcelele sona ukuthi mhlambe ngimcele kusona ukuze sikwazi ukuthi sihlangane namhlanje. Kahle oyigama lami mina nguSiphiwe Mfokontombela baba. Yeah ngiyamazi ubaba ke mina. Yeah. So izathu kahle ebekubabe ngimcelele sona ileso sokuthi kunodaba la olu serious ngalendlela exa kusathana. So manje kune owner elingaphansi kwakho baba. So noma ngeke ngisho ubaba igama ukuthi ubaba ubani noma mhlawumbe ngingamusho nje ubuya benyathi. Yeah, so khona phana nje ona amatekisi lapha. Yeah. So inkinga ke lapha khona udaba engilandela. So ingane yakhe yentombazane yaba nenkinga yokulala nomunye osomatekisi. Mhlawumbe uzomkhumbula mhlawumbe babiza ngobani ngazi ematekisini lapha ngazi masiphara uMosiphawu ba. Lo mfana lo nomzimba nje. Yebo baba. Nabo basithanda isinqa labafana. Ubaba so nje baba kube into kanjalo ke wagcina selala ke nale ntombazane ke lena lo sisi lona ke kwaba isimo esikanjani, kodwa ke udaba lonke kahle usisi lo uyasho ukuthi uyena owaba nothando kubhuti. So wagcineke eseba umuntu ke oba nothando, bagcineke seba abantu abaya ngisho ocansini ngesimo esikanjalo. Kwagcineke sekuvela ke nanokuthi kusisi ke umuntu koseze wakhulelwa ke. So skesa ngengazama ukuthi ngixhumane naye baba, ngixhumanise naye umfowethu lo
wabonakala impela ukuthi udaba lunzima kakhulu ngesimo sokuthi impela bobo ifisa ngisho ukuthi embambe impela nangazandla impela Ngiyamazi uGatsheni hayi le ndoda le inolaka. Yeah. Inolaka olukhulu kabi. yeah kodwa ke ngibonile ukuthi ke ukuthi mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe ukukhulumisana nobaba mhlawumbe kuzoba into engakwazi ukuthi ubhule umlilo ngiyacabanga because umuntu vele ongaphansi kwakho yabo yeah Hayi ngakuphulule hayi ngizokhulumisana naye. yeah Yena ngiyamazi uyangihlonipha. Yeah. Uyangihlonipha. Yeah. Ngizama ukuyilungisa. yeah ngicela ukuthi mhlawumbe ubaba azame mhlawumbe ukuthi ke mhlawumbe ukuthi imthinto ubaba mhlawumbe aceleke noma umhlangano naye so that mhlawumbe ezoba into ezoba mhlawumbe noma angazi ubaba mhlawumbe engalindela noma ubaba engaba nosuku olukanjani mhlawumbe nayo ngoba siyafisa ukuthi ke sibe naye ubaba sibe khona nathi sikwazi ukuthi ubaba akhulume naye ubaba lo Uthi ngiba Cabadi ngolesibili. oh yeah Right. yeah cela ukuthi uvale baba amfonele Yeah. umfonele so that because mina ngibona uzoyibamba ingcingo zami Oh yeah. noma mhlawumbe ngamfonela ngenye inamba because le phone ifaka amakhadi amabili so ngizomfonela ngenye inamba le yangayazi noma ayingeke ubaba akamfonele yena because uzoyibamba kuyena azi ukuthi hayi uxoxa naye nawe vele yabo yeah Yeah, ngibona kuqondo right lo. Yeah. Ngamanye uma ufonela wena suke wamfonela. yeah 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 oh sibonga mfowethu ngathi ayibambe ifoni so that athi ngimnikeze nale number le so that uzo ayisebenzisayo besixhumana nayo naye besixhumana naye uzokwazi ukuthi umfone azo Ula qhawe. Kunjani mhlonishwa? Yaphila bhuti Ntana. Ngikhona Mpongo. Ukhuluma noShemeni ya. Sengiyakuza ba. Ya ke Mpongo la bengicela ukuthi sibe nemeeting nawe kunodabano oluthanda ukubabucayi ebengifuna usixoxe nawe. Oh, ngiyakuza Shemeni. Mhlawumbe ubucabanga ukuthi kube nini? Ngicabanga ube olesibili. Lesibili. Hayi alright ngibona inkinga Shemeni omkhulu. Ya ngicela ungalenziki iphutha ngoba manje kunento ofanele siyilungise. Hayi alright ngizwakala Shemeni. Ngiyozama nje ukufika. Hayi ngiyabonga ke Mpongo. Alright. so ngicabanga ukuthi ke ngiyacabanga ukuthi kuphelile baba because bekuyilonto leyo kuphela ukuthi ukwazi ukuthi uxhumane naye bese sihlela komunye umhlangano mhlawumbe Lo ngolesibili. ya lo ngolesibili baba sho sesodibana ngolesibili kahle Okay. ya bayi siyabonga kakhulu ndoda enkulu ukuhlonipha kwakho nje qhawela kithi ya siyathemba ukuthi lolu daba luzolungiseka baba Hayi izolungiseka. ya ngoba nathi sifiso sethu ukuthi umfowethu mhlawumbe kube khona naye akwazi noma kubuyela emsebenzini noma mhlawumbe wenze kanjani kodwa nje kube nepeace ekhona uyabo Hayi ngizozama umconvince. yeah Kube nobulungiswa obukhona. yeah ngiyabonga kakhulu baba wami yebo sis Yebo bhuti njani? ngiyaphila bakithi unjani sazana Ngiyaphila. Uyazi masikhuluma noSikhisihle? ya inamba yakho ngayiseva sisi Okay, yazi ukuthi ngicela usizo lwakho la kade ngizama ukuthola uSiphamandla. Angimtholi efonini yazi le number onginikana angazi ukuthi ayisebenzi o mhlambe nawa. But I need to speak to him.
Alright ngakithi mhlawumbe ngizobuya kuwena yabo cause mhlawumbe nami ngizozama ukumcheck cause nami ekseni ngeke ngazama ukuthi ngamthinta ngangamthola. Hello? Hello? Uthi ngizama ukuthola lo mbhemu uzisho. So bafowethu ngiyabingelela megama ngosiphiwe ngaNtombela. So njengamanje ngisazama ukuthola u-taxi driver ukuze alothi nje ungakhohlwa ukusubscribe because ingane yamfuna ingane ka nami ngisegoli ke so bafethu ngisacela ukuzama ukufonela naye inkamba kodwa ngiyayithola. Hello? Inkabi yami khamba kanjani? Siyaphila njani futhi? Yaphila mngani wami. Hey. Ngikhuluma nobani? Okhuluma noZoso mfowethu. Oh, hey, niyaphila futhi. Yaphila nkabi yami ngiyaphila qhawela kithi. Hey. Yebo, ngizothi ngiyaphila nje kodwa mfowethu hey. Ayikho into engiyiphilayo. Hayi ngiyazi qhawela kithi. Mana mfowethu yazi udadewethu lapho befisa ukuthi ekubone manje uthi akakutholi yabo manje ngimtshele ngathi hayi cha ngizozama ukuthi ngikushayele mase ngikutholile mhlawumbe bese ngikwazi ukuthi ngimfake nayo yabo because engathi khona into afuna ukisho. Udadewenu udadewethu uma unakho njani lo assist lwana lo ingane yeboss. Hayi ikinzoso. Manje indaba mfethu ukwenza njani manje? Angaza mana ngicela ukuthi sifake mhlawumbe izoshuthela mhlawumbe ngoba mhlawumbe khona mhlawumbe sikutholile yabo noma mhlawumbe yabo ake sifake iqhawe size ukuthi ifuna ukuthini yabo. Eish okay futhi. Ya mana ke ngibhekele ungabusavala ke qha ubani balengane lesis. Oh nansi. Oh nansi angene ish. Yo. Hello? Sabona sisunjani? Hello? Yebo. Yeah. Sigcine sinqamukelene sisi ya. Oh umfowethu nangu la ubhuti ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungakhuluma mhlawumbe njengoba ade ufuna ukukhuluma naye. Unaye? No ngimfake la kwi conference call I call leyo. Oh okay but ukhuluma naye. Oh ungakhuluma sisi wami. Sawubona cha. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Khuluma noSiphe. Okay, right what? Ngidinga ukubona mfethu yazi ikhondaba Angizwa? Sekwenzani manje ngakhuthwa ubaba wakho ngalana manje No, ngidinga ukukhuluma nawe mfethu ngeke asekisenze ukuthi uzoxabana nami efonini. Ngidinga ukukhuluma nawe kahle kahle ngiyacela ukubona. Ungakwazi ngiyacela. Manje inkinga iyodwa nje manje akwazi uma khona. Awukwazi ukwenzani? Ngidinga ukufona. Ukwazi ukuphuma lapho khona ngiyasho ke. Angeke kube nalutho, ngeke kwenze lutho baba. Mana qhawe mhlawumbe singenza uhlelo mfowethu mhlawumbe ungahamba nawe qhawe yabo. Ayizona mfethu siyafana futhi wami. Ngona nje into isho kodwa mfethu uyabona khumbula ukuthi ngiseshe ngapha namhlanje. Cha kuleka qhawe. Awumnikeze ithuba mfethu ngoba ingane anikaze nibona yena yabo. Yebo. Yeah. Ngiyakwenza kanjani ngicela ukungilandele webutho.
Oh, akho kinga qhawela kithi. Mana wesisi mhlawumbe singabonana nini ke sisi? Mina ngizobe ngi-free maybe Tuesday. Ngiyacela ukuthi senze mhlawumbe Tuesday. Oh, hayi akho kinga ngoba nami vele ngisegoli nami vele namhlanje. Oh, uzobuya nini na bhuti? Kodwa ngo-Tuesday ngiyacela Shem yazi I really need to speak. Mina ngizobuya ngomsombuluko mhlawumbe around 2 o'clock ntambama. Oh, all right. Wesiphe Yes. manje nawe lapho kinawo awuphumi nje manje izinto zihamba kanjani? Ngiyasho ukuthi ngizozama ukuphuma because ngidinga ukukhuluma nawe sayethu. Right. Hey, Nkosi yami. Hawu, Zoso ngiyacela ukuthi Zoso ukuthi mfethu ube khona ukwazi ukuthi mfethu uzama uhlelo nje lokuthi singavikeleka kanjani. hayi khululeka nkabi yami. Yebo bhuti. Sharp mfowethu. Ngiyabonga bhuti Zoso. Ngiyabonga sisi wami. Yes. Sharp. Yeah. So bafowethu ke ngicela ukuthi ke sizame ukuthi ke mhlawumbe mangibuya Monday ngolesibili ngikwazi ukuthi ke ngibahlanganise. Hayi kunzima bafethu, ayasazi bafethu. Yo, ngiyabonga. Hayi. Mfethu uzolunga sithembe mfethu yabo. Uvalo nje bhuti hayi Akufanele nje kufanele. yabona bhuti impilo engiyiphilayo manje ngeke ayisekho right. Yona Ayisekho right. Siyahamba nje nawe nje kodwa nje yabona nje ngoba kodwa iqhawe awuyibulalanga lo day lwana. yebo Ayi strong kodwa. Wathi uyakusawa wathi ulindele noma yini kodwa qhawe manje kufeni kodwa manje lenkabi mesifikile lena naku futhi usuyabuya futhi usuyabaleka futhi. hayibo wona wawungama nona. Kodwa wethu Cha wawungama ngoba lo muntu lona washaya even nawe. mano nosuje ukulindela wena ukufa wena phela wena wathi ulindele ukufa manje. Hayi phela ngithi mina uzodonsa isibhamu mfethu hey. Yona into engiyili. Yabona mfethu mina ngiyabonga Zoso angifuni ukuqamba amanga. Yabona eyintweni osuzenze kimi ususindisile kahle kahle umphefumulo wami mfethu bengithi mina ngiyafa. Yabona mfethu uNkulunkulu ngiyacela kusiza mfethu uqhubeke futhi ubasize nabanye abantu. Angisho ukuthi usungisizile kodwa nje ukhona umehluko ngisizama ukufonela usisi lona simuzo ukuthi ungakuphi vele. Oh Ngisesikhathi esifonela sixhumane naye bafowethu azama ukuxhumana nalo sisi lona ukuze sithole ukuthi ungakuphi nini. Hello? Yebo sisi wami kanjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Yabe bengucheck ukuthi manje ungakuphi ngoba nje sesila vele already eThekwini. Oh, nami sengiseThekwini ngila ePark eBlocks. Oh, lapho vele begcina ethe usuhlala khona. Oh, alright siswama akukho inkinga ngazi uhleli ngakulephi eside. Ngiyacabanga nje ukuthi nizongibona. Uhamba naye ubhuti lo? Ya ngihamba naye. Okay, ngabe ngajabula ngiyabonga. Yebo, alright ish. Okay, ngiyacabanga ukuthi nizongibona nje la. Akho umuntu odolapho kodwa ke mfethu hey. No, wasamuntu la. Alright siswami ngiyabonga. Yeah. Sharp. manje mfethu lengane lena ngempela wayithi manje iyajabula isafuna iqhubeke nilento le. Ngoba phela mina usho ukuthi ijabula kanjani? sengisho ukuthi phela mina ngisafuni mfethu ukuthi lento ukuthi iyajabula ukuthi uyeza. Angisafuni mina siyenze lento kahle angisayifuni lento le yabona nje mangase kuthiwa nje ngempela mfethu uzama ukuthi nje lento le angazi ngayiyeka yo kodwa mhlawumbe mfethu kumele vele sifike siyiqede namhlanje because nawe ngifuna sihlukane naye mfethu sengigaxele sathi zongigaxelisa. Oh ya lesibone mfethu ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Hayi sithemba uThixo ukuthi konke kuzoba right ngoba waphepha that day. Yo hayi
Khamba kahle qhawe. Ya. Hamba siyasebenza baba. Bazoba nini laba? Mfethu angifuni ukubonwa abantu mina manje. Angifuni ukuhambe ngibonwa abantu oba laba. Hayi, inkabi zami lezi. Hey. Kabzami. Lazo mfethu yabona nje impilo yami icayi kakhulu manje. Yeah, understand. Hayi, angazi ukuthi hey mina akade ngayiqeda manje indaba yami. Ukube kuthiwa awuzange ube khona. Yeah. Manje ngikhumbula nezingane zami mfethu yo. Ngazi kanjani? Akufanele. La ngikhona mfethu yo. Kodwa izophela lento lela mfethu ngiyakuthembisa. Izophela? Amphela kwanami mfethu ngisengcupheni kwanami. Yo. Nami ngisengcupheni ndoda but khona olunye uhlelo kodwa ke sizwe ngosizo mhlawumbe kungenza sikhona kuphethe yena yabo. Yo. Khona akuphethe. Hey uNkulunkulu ngazenza Thixo wami. Yabona nje bekuthiwa ngiyazenzela nje ngi-reverse impilo ngibuyele back mhlambe esikoleni kanje. Yeah, hayi khuleka. Ngane mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ngala. Ngizingala le ngane. Ish. Wathi ngizama ukuyithinta futhi. Hello? Asikuboni ngakubi nendawo. Because sifuna ukuphuma la singakuboni. Uyabona la khona izinto zokudlala la. Oh yeah, ngiyabona. Khona ozwing la. Yeah, ngiyabona ngiphambi kwakho vele. Ukuthi phela akubonakala lana phela ukuthi phela right hayi ukuthi awubonakala. All right. Alright. Shapo ngiyabonga. Okay. Hey mfethu ake sehle sibone ukuthi. Alright ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bafowethu ngicela ukuthi uma uqala nje ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button cause ke ngempela into esizoyenza la bafowethu sokethulela nje ngoba benilokhu ngisho nje ukuthi hayi ngizolokhu nginithulela namhlanje ke ulesibili lapho ke esohlangana khona ke no Sisteri kanye ke uzohlangana ke nomfowethu bezokwazi ukuthi ke kube khona ke abaxoxayo asazi ukuthi bazoxoxani futhi ke nosisi ke asikakamboni sokwazi ukuthi ke esimbone njengamanje njengoba ke sila ePaki siyakuyena njengamanje siyabonga ngicela ukuthinta bese ke mhlambe ke sihlangana nayo Sisteri yabo mfowethu ungasondela qhawe yeah ungasondela qhawe so that yamfowethu so that mfowethu yeah ukubuza impilo ayikho nje ubuza nje yebo futhi niyaphila kodwa hey siyaphila qhawe usafe kodwa usho kanje lapho khona cha sengibuza lapho khona lapho engikhona hayi kona at least ngisafe ngoba phela ngasho ngithi sihlala nabanye abafowethu nje yabona anabo abayiphilela impilo ke shame yabo leyo nje engathi iyabheda ngoba phela nabo ngicashe ngasho ukuthi ngicashe nje ebantwini nabo nje abayizamelayo angifuni babiza amapharo ngathi mhlambe manje yabona kodwa nje ngicashile ngisafe alright yeah sithembe ukuthi konke into izoba right yona sithembe kanjalo futhi la ngibanga sakuthola kade ngagcina qhawe nawo lo sisi lengane mfethu bakithi guys again desibulene ngake lene camera wena camera but ngiyacela ukuthi sikamera so ukuvala kwasisi video kusiphoqelekile ngempela ukuthi ke sibe abantu abapopular njengokubona nje sicuthe ihlahleni right ngiyaphila manje lokudla ukuthengele mina konke la kanti kunani yazi ukuthi I just needed to talk to you kodwa lale yazini mina mfethu angiyithandi nalento ukuthi sihlangane lana manje indaba manje yazi baba wakho mangase ezwe nje ukuthi siyahlangana mina nawe ngiyazi ukuthi mfethu bengikhuluma nawe cha bengazi ukuthi ngizokwenza kanjani lokho bengikhuluma nawe manje ke nawe bungatholakala efonini angisalambile kodwa right lo hlala khona indawo uqoya kanje ayibona ngokukani mfethu kanje
nje izinto ey'gqokile azifana ngizogqokani ngoba phela laphana ngihleli angishintshi angiye ekhaya yazi kunodaba libaluleke kanjani engifuna ukutshela lona nanokuthi kodwa yazi waye ungangitshelanga ukuthi unonkosikazi ngicela siyeke lento kahle kahle lalela ngitshela lento ngicela siyeke kwayona leyo kujola mina nawe asiyeke ngazi mfethu babakho uzongibulala uzongibulala lwabo uyazi ukuthi kwenzakalani last time angisafuni lutho mina ngisayifuni lento kodwa lokho akuchaza ukuthi uzokubulala lalela yazi ukuthi yimina okubizile kahle kahle la ngifuna ukutshela udaba libalulekile okay I just found out ukuthi ngikhulelwe endingane yakho uyazi mase ukuthi wena nje virgin birth yami hayibo awema indaba wamangala manje ngoba phela bokade senza nje ukhulelwe specialist awazi ukukhulelwa mfethu kanjani akwazi ukukhulelwa kanjani ngisenkingeni mfethu akwazi vele manje ngisenkingeni engaka mfethu uzothi futhi ukhulelwe ngihamba manga phela ngaloko ngikhulelwe ayikho into engizoyenza ingane yaba eyakho ikhiphe ngiyacela ngicela uyikhiphe uthi ngikhiphe ingane ngiyacela why ubaba ngiyekazi ubaba kumele ukuthi ayazi nawe ukuthi khona ingane zawo manje akwazi ukuthi akwazi ngathi ngikhiphisiso akwazi Jesu ngafa awukwazi but okay ayingafa uhlisa umoya sikhulume ngayo lento kahle because baba mngiyeza kubulela ukuthi ungikhulelisile kavele ngasutha special kavele ngasutha hlisa umoya mfethu awe Jesu hlisa umoya because manje uzange ngamzobona le njalo etsala bokhela When I husband, sport sengalo, sport sengalo. Woman su kwela sikhosa endo. Kwela sikhosa njengamanje. Ngifunele wabanyaqolisa wabana. Yamanje ngithethe imoto ngiyakulanda ngiyakuthola ukuthi la. Sendini. Ngazi babana ukuthi uzofika la. Lalela mina manje. Lalela mina manje yabo. Ngifuna ukuthi uma ngisuka la ngihamba ngifika yazi. Uzonda ngani ngihlangana yazi. Yazi. Yangizwa ngithi ngithini kwenda. Ngiswa. Ngibandile manje yazi. Ngiphoxile sport sengalo sport. Ngiyangiphoxa ngene yazi. Okay, ngiphe imali kekeko. Imali ke. Awayengomale. Usumama. Ngilandela. Lalela ngisekhaya njengamanje ngiyazi ngoma ngani babana usengani la usengumntama ngizokuthanda babana ngithengela yona wena angishongo ukuthi ambafaba ngayo ngiyazi angishongo ukuthi abangale manje angishongo ukuthi ambafaba ngayo faba ngomntamo ne Phoxile yes phoxile ngiyanyanya nganyanya isport sengane yazi isport nginika impilo engcono bukuyenza njengamanje ngiyazi uxolisa
Baba. Ngifuna ukufica ekhaya manje ngifuna ukufica ekhaya uyangizwa ngithini kwena uyangizwa ngithi ngithini kwena Angizohamba ngayo. Usungibamba manje ngidedela phela shit Ongiphi imali. shit ngidedela manje shit Ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze ukulunga subscribe button ukuze ke uzokuthola okuningi okwenzakalayo. Ngaza kwethu sisakulona ke uhlelo lapho khona ubone khona isigameko sasomatekisi owalala nengane ye owner ya ngana kwethu lengane ke yaqaleke ilokhu ke ilandela lo bhuti lo yamlayo elandela bagcine ke sebenza ke okungekho right bakwenzela ke eoffice lakhe uboss wakhe bafowethu ke lengane ngizozama ukuthi ke mhlambe ngiyifonele njengoba kusebusuku nje manje ngiyacabanga ukuthi isikhathi esiright for kuyona ngiphinde ngathola futhi ukuthi ke lengane ubaba wayo useyiyise ngisho emsebenzini kodwa ke konke lokho ngoba ngikwazile ukuthi ngixhumana nawo manje ngifuna ukukhuluma nayo nikwazi ukuthi ke nizwe ukuthi ke izothini mhlambe because ngiyafisa ukuthi sihlangane ngokwabantu ke njengoba kade besho ukuthi bafisa ukuthi ngiyibone ingane ichaze na iside layo yebo sis hello yebo sis wami njani ya ukhuluma yebo ngiyaphila ukhuluma noSiphiwe ngoNtombela mama sorry khuluma noSiphiwe ngoNtombela Siphiwe yebo baba noSiphiwe ubhuti onginikeza inamba yakho lo okade driver lapho kwesakho siswami lo obambana naye okay nezela number yami ya siswami manje khona umsebenzi lapha njengoba ngilandela lona lolu daba lakho mfowethu njengoba kwaba nesigameko esikanjena even last ey'nsukwini ezadlule mina ungakhumbula nje yabo so kuke kwaba nesigameko lapho khona behlanga ngithi ngihlanganise khona ubaba wakho kanye ke naye ke usomatekisi kwaba nenkinga ke bekhona yabo kodwa ke abantu bebefisa ukuthi bezwe iside lakho so ngiyafisa ukuthi ke mhlambe ke sibonana ngazi ukuthi mhlambe bengenzeka yini ukuthi kodwa nje benginaso sifisa ukuthi mhlambe sibonane ukuze abantu bezozwa iside lakho so you do have a number yakhe uba yena ubhuti ya siyaxhumana naye yize ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ifoni yakhe off uyabona nje kodwa siyakwazi ukuthi sixhumane naye ngoba udaba lo serious kakhulu engilokhu engilandela kakhulu so kuyenza yeah alright ngicela senze sheshe because manje ngiyanjojana nokukhuluma nefoni abasathanda ukuthi ngenze itraining so what udinga ukuthi sibonane ya ngiyafisa mhlawumbe sibonane mhlawumbe angazi ukuthi wena ungaba right nini mhlawumbe nesikhathi because ngiyacabanga mhlawumbe yeah okay because ngiyacabanga ukuthi baba uyahamba kusasa ngicela senze kusasa mhlawumbe around 2 to 3 ngizobe ngifree ngaleso sikhathi ngizozama ukuphuma alright haya akho ke mhlawumbe alright ngicela sihlangane eThekwini drop epark ya lolo ayabale mhlambe bese kukhona ushuthi mhlambe bese kukhona bese mbona so bafowethu ke cela ke silinde kusasa ingane ngize ngihlangane nayo bese yakwazi ingane ukuthi ke ichaze lonke udaba ukuthi ke kwenzakalani siyafisa bafethu lolu daba ukuthi lolu ngiyabonga ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi of subscribe button ukuze kuzothola okuningi okwenzakalayo yabona ingaza kwethu njengoba ke lokhu ngivelile nje ingaza kwethu nezindaba ke bafethu ezishaqisayo ezinye iningi lazo kodwa ke njengamanje ngokulandela kwami lolu daba lo mfowethu lo taxi driver owalala nengane yeowner babonile abafowethu nezingane zakwethu nibonile bese lokhu nje silandela lo daba esigcina nje kugcina impela kushubile kodwa ke baningi futhi abantu abebethi ke ingane ngiyithole ukuze nayo izokwazi ukuthi izochaza dadewethu ngizamile ukuthi ngimthole noma bekunzima ukuthi ngimthole
ngesimo ke sokuthi ke uchazile ukuthi kwasemsebenzini ubaba wakho semiyekisile kwasekhaya ke vele ke nje uyiphumela kanzima ke vele ke kwasekhaya ke nje uphunywa kanzima kwasekhaya kodwa ke ngikwazile ngalesikhathana esincane nje usisi asinike sona ngizokwazi ukuthi ke mhlambe ke sichazele ukuthi kwenzakala kanjani alichaze lonke iqiniso ukuze akwazi ukuthi ke makusola umfowethu asole umfowethu makuthiwa futhi kusolwa yena usisi asolwe futhi usisi siswami asikubingelele sisi Sawubona bhuti. ngiyaphila siswami Ngiyaphila. ya mfethu ngiyacabanga ukuthi nawe usibonile isigameko mhlambe inkundleni zokuxhumana yeah yes yabo so ngiyacabanga ukuthi ke uyayizwa lonto leyo so mfethu awuchazela abantu kahle kahle njengamanje kulesikhathi esisitholile abantu emakhaya abafisa ukwazi ukuthi ke ngempela kwenzakalani kwenzakalani mfethu. Okay. Ngiyazi vele ukuthi abantu abaningi bazongixeka ngayo sonke lesimo lesi senzekile. Yeah, vele ngiyavuma nami ukuthi mhlambe I was wrong. Yeah. Kahle we but mina yabo ukukhula kwami ekhaya ngikhule ngifunda ezikoleni ezikude nje and kade ngihanjisa esikoleni ngibuye ngilanda. Ngaze ngakhula ngabamdala. Yeah. And ngithe mase ngikhulile ngaze ngabamdala ngithe sengiqala ukusebenza. Yeah. Kwathiwa ngizosebenza kwi-company yasekhaya. Yeah. Bengavumelekile nje vele ukuthi mhlambe ngihambe nje ukuphuma nje kahle kahle into ebengade ngayijwayele noma ngisho abangani mina ngicine sengaseba nabo because kuyafana abangani bami bethi bacela ukuthi siphume kancane angisithole isikhathi sokuthi mina ngiphume because ngihlezi ngisekhaya ngihlezi ngibhizi. Okay okabhuti ngiyakwazi nako enengasho ngesihlambe iphutha lami kodwa futhi ngeke ngize ngibe icala kakhulu because naye wavuma. I don't even know what to say. Okay. Shuthi bengilo ngimbona vele. I mean njengomuntu ke ongajwayele ukuphuma yabo. Uyakuvuma wena ukuthi wena owayenga udriver wakini. Usuyibeka ngendlela manje ngasho. Uyakuvuma ukuthi ke wena owabona uthando kumfowethu. Yeah, because nami bengibona ngesinye isikhathi bengibona indlela ebengibuka ngakhona bengicabanga ukuthi mhlambe indlento ukuthi bengimfuna nami. Into yenza ukuthi ngize ngicabanga ukuthi mhlawumbe naye khona akufunayo yabo. Yeah. So kuloko ngeke ngazama ukuthi ngize ngimbonise ukuthi no mina ngila ngiyafisa ukuthi kube khona izinto esikwenzayo mina naye. Yeah, so sakwenza ke wakhohlwa konke ukuthi ke kini bangamabhobesi kanje. Yeah, ngike ngakhohlwa lokho because ngiyazi indlela ebebenza ngakhona ubhuti bami nobaba. Yeah. Mabakhona nje umuntu mhlambe engithandana naye. Bengapheli nje isikhathi singanani ngitshola nomuntu because bebezoloko bebusy yabo nje bengafuni ukuthi ngibe naye bengafuni naye beloko bemthreatenisha nje. Yeah, so angazi ke yabo lento leyo thando ke kwalahleka nje ukuthi mhlambe ekhaya kuzoba njani mangase bathola ukuthi kwenza kanje. Yeah. And bengacabanga ukuthi bengathola and okubhlungu kakhulu ngiyathanda ukuxolisa kuyena lo bhuti angimazi la ikhona ukuthi unjani and ngiyafisa angixolele ngaso sonke isenzo sami because kubhlungu ukuzwa manje ukuthi akasakwazi ukuthi ehlale kahle and I didn't even know ukuthi unonkosikazi nezingane mina. I didn't know. I just fell in love with someone I didn't really know. Okubuhlungu kakhulu iloko ukuthi okay mangizama ukuxolisa baba akafuni ukuzwa lutho yabo. Yeah. So kubhlungu kimi at least uma ngiyazama ukukhuluma naye. Yeah. Uyangi-understand mama. Kodwa ubaba yena kunzima. Manje ubaba wakho uke wakhuluma nawe after ngesigameko mhlambe ngalezi insuku ezadlule. Ngena kwazi uxoxisana. Akafuni lutho, afuni ukuzwa lutho. Ungitshele nje ukuthi okay uyangiyekisa kwamanje. Futhi into emele ukuthi ngiyenze usingihlala endlini. Yeah. Angikwazi ngisho nokuthi mhlambe ngimbone ena lo ubhuti simamandla. Yeah. Hayibo ungamusho. Kodwa niyakwazi ukuxhumana naye ubhuti ke lo. No, kwathi ekhaya ngimblock. Kwathi ekhaya ngimblock. Kwathi ekhaya ngimblock. So
ya ngamblocker ekumblockeni kwami akusekho ukuxhumana and okubuhlungu kakhulu angazi na ukuthi ngizomazisa kanjani le ndaba le yiphi leyo ndaba le yokuthi I mean it's been I'm pregnant. Ingane yakhe because he's my virgin breaker. Akekho umuntu engikulale naye ngaphandle kwakhe so lengane le eyakhe angazi ubaba mzomtshela kanjani because no mama ngimcela ukuthi ngicela ngitshelele ubaba umani uthi kumele ukuthi ngikhulumele mina because ubaba akafuni ukuzwa lutho. Ngisho naye ngiyafisa ukuthi ngimbone kamuthi ngiyambisi ngiyafisa ukuthi ngimbone ubhuti sake ngizomtshela ukuthi ngikhulele and bengaqondile ukuhlonisa umndeni kodwa angazi webhuti ukuthi ngenze njani manje because ngiyayisola mana ke impethu ibingekho enye indawo because abantu bagxeka lokho ukuthi wena wala naye officeini lapho lababo wakho lapho sebenza khona njengoba ngitshelile bhuti ukuthi mina ekhaya angiphumi mangise office obvious khona abantu osobe ngigadile ubaba unamehlo yonke indawo mangise office bayazi vele ukuthi ngise office akukho lapho engizoya khona mangiphume office khona udriver zobe ngilindile eminyango ukuthi ngihambise endlini so obvious asikho isikhathi ukuthi ngaba nesikhathi somunye umuntu ukuthi mhlambe singenza izinto kwenye indawo no iyona office indawo sesingenza khona ayikho into engingayenza ngiyazi ukuthi abantu lapha emakhaya bayangixeka ngiyanga-wrong vele ngiyaxolisa futhi ngalokho naye ubhuti ngiyafisa ukuphinde ngimbone ngixolise bese ngimtshela ukuthi sinengane ezayo angazi angano usiza abantu angani usho njalo mos angano nithoma ngifonela ukuthi usiza abantu shuthi uzongisiza ungitshelele ubaba ukuthi ngikhulele uzongisiza ungitshelele ubhuti lo ukuthi ngikhulele because angazi ngizobatshela kanjani and angisaxhumani ngisho naye ubhuti anginayo inamba yakhe because kwathiwa ngimblocke ngimdelete efonini yami engabikho nje mhlawumbe manje bokho kuphuca ifoni wadelete inamba yakhe wena no kade khona engitshela ukuthi angidelete yonke lento ehlangene nalo Sikhotheni kade mbiza ngoSikhotheni yo hayi bafethu ngeke bafethu lunzima kakhulu lo daba and lunzima kakhulu bafethu this is too serious bafethu bengacela ukuthi ke lapha kuma comments cene ngibhalela bafethu nisho ukuthi usise ngalikwazi kanjani ukuthi athole usizo bafethu cause umfowethu akasebenzi ubeyiqashele nonkosikazi wakhe nengane yakhe enda asazi bafethu nosisa akasasebenzi njengamanje kodwa ubhuti kodwa umkheshisa kodwa ubekhesha kodwa usisa ubhuti njalo sorry bekhesha kodwa lo bhuti noma mhlawumbe umbuyisela imali bakithi sometimes ngimbuyisela cause bengazi ukuthi uyastrugglisha but I didn't know ukuthi unonkosikazi I didn't know ukuthi unengane ukuthi naye angazi ukuthi yini bemenza ukuthi efihle awungeke uzukwazi wena ukulingeka ukubasho ukube washo ngangeke cause angisiyena umuntu mhlawumbe ongachitha imizi yabantu ngisemncane for ukuchitha imizi yabantu kodwa yena akashongo naye ngibuye ngimsole usomatekisi walala nengane ye-owner babonene namhlanje kodwa ke bengavumeleki ukuthi kishoot uzobona nje yonke imithwebulo siyaphila mne wethu hayi sikhona luthino lwakho mfowethu uda mfowethu lana ngumuntu obesebenza ngamatekisi
Yeah. bengidrive amakhumbi Yeah. bengidrive lamakhumbi Hayi long distance Ngalisho. Oh. high long distance Ngathi ungalisho iona hayi. hayi ngeke Yeah. hayi njengoba ngilana nje mfowethu ngisaba ngisho ukubiza igama lakhe ngisaba ngisho nje nokwenzani njengamanje kahle indaba yami kanje Yeah. bengisebenza laphana sisebenza sibaningi Yeah. sibaningi si drive amakhumbi sisebenzela yena lo baba engeke ngisaba nokumusho nanegama Yeah. lo baba lona umuntu unezibhamu nje unezibhamu yonke inhlobo esibhamu ongayicabanga kodwa ke besingakunakile lokho ngoba phela uyazi masisebenza usungakunakile usukunake nje okuza kuwe kuphela so ke ngithi bhuti lana besithi masizocheckisa ke khona into ekuthi ukucheckisa ngani uyazi ukucheckisa ayilutho qhawe ngikwazi ukucheckisa uyasebenza usuku lonke ntambama ngabo ucash cash beske ususokhesha ke ezokhesha ke ubesebenzisa intobazana yakhe ingane yakhe ingane yakhe encane ngithi magcina mangicabanga einganeni zakhe so kusho ukuthi ke lana qhawe kwenzeka kanjani njalo nje masizoshekisa laphayana sifika nemali ke siyisebenzile kosukwini mangifika mina kuqala yazi noma ngifika kuqala le ntombazane ngendlela ibingidlalisela ngezinye izinto ngakhona ibize ingivimbi ithi no bhuti kuleka wena sizokhuluma last athi next yabo kize ngizibuza ukuthi indaba ngoba phela ngijahile phela nami nginomfana wayisobona egcineni yebo egcineni yebo ngithi mina yazi ke laphana awukwazi ukuba nezwi lokhu ukukhuluma uthi hayi ngobani yabo hayi ngikuvume lokho lokwenzeka nje ikhadi lapho nginomfazi endlini yabo nginonkosikazi nengane mina yabo ngiyasho ukuthi lo muntu uyangibambezela hayi ke kwenzeke ngelinye ilanga mase ngimnikeza imali last athini ubona ukuthi ayibo lengane lena manje isishintsha ngisho amehlo isiyasmile yenza lento okuthiwa ublasha mangingena yabo ngikugwemeke mina lokho ngoba phela mina ngumuntu o straight yabo ngishadile nginengane yabo hayi elinye ilanga mfowethu lengane ngingakwazi nokuyibamba phela ngiyindoda nami ngensizwa kwenkunzo ombhemu nami yabo ke kwenzeka ukuthi nawo uheheke yabo kwesinye isikhathi ithe masibala imali siyaqhubeka sibala imali ubona uyangibamba kanje hayibo ithi mina hayibo kahle ngane yabo hayibo yini yabo hayi izingibambe ke ingiqabule okay konke kwenziwa yona ngiheheke ke nami ke njengendoda njengoba kade ngichazile bese ke manje kwenzeka kanjani ingiqabule kwenzeke okwenzeka Nkosi yami hayi angifuni ukuqamba amanga kwenzeka manje lento lena iyabonwa ke manje because besiyifihla bekuyinto esiyifihla because iye yaqhubeka ikhathi nje impela ngithi mhlambe besesina 1 month 1 month ifinga ngikhumbula kahle manje lento ivelile ke manje ivela ngomunye osomatekisi o taxi driver osebenza naye kusho ukuthi le ndaba le angazi ukuthi ubani ngempela kubona kodwa njengamanje ngathi sengiselenki ngelinye lamalanga kwathiwa ndoda uboss uphuma la manje ngithi mina yini ubezofuna uboss akafiki ke lento yabo hayi ubela ukufuna kabucabi yini usuwenzeni yabo mina akangicabanganga ukuthi mhlambe ileyo ndaba leyo mase ngithi mina ingeke bafethu ayikho into engiyaziyo mina uboss nje ngimkhokhela ilizolo yini ngikwenze njani yabo kuthiwa indoda ngeke udinwe kabucabi hayi ngizamile ukubuza kahle
ngazama nokufonela yona lengane yebo yes ngiyambuza ukuthi kwenze njani ingabe mhlawumbe khona into ayaziyo ubaba wakho wathi yazi kwangibuza ubaba and ubedinwe kabi wathi uyerenka yo wayiyeka noma wangayishayo nengane ukuyishaya kanjani uyishaya phela ukuthi hayi lutho hayi angibashaya abantu cha yona ubaba wengane akayishayanga yena yena hayi cha akamshayanga into engizwile ufuna mina la ungifuna mathupha and futhi ngize njoba ngila namhlanje ngicashile nginesonto ngila ngalishiya kanjalo itekisi ilenke angazi ukuthi mhlambe la kwenzakalani la thathwa ubani kodwa phela bakhona abafethu sisebenza nabo lapha yabo ngivale ngisho ifoni njoba ngila angikwazi ngisho ukusebenza ngikwazi ngisho ukuphuma la engihlala khona manje ngeke ngize ngisho nala ngihlala khona yabo so manje nginaleyo nkinga lana bafo angazi ukuthi ubani mhlambe ongangisiza sengicabanga nokuzikhunga manje iyona into esengicabanga iyona solution enginayo manje ukuthi vele ngiyilengise nje one time manje awuzami ukubheka noma ukuthola kwaba khona lenki mhlambe nonkampani bakho mhlambe okhumana nabo mhlambe ukuthola ukuthi kwenza kanjani bhuti njengoba ngisho nje ngithi ngicishe ngisho ifoni kahle ngoba le ndoda yangifonela yangifuna bengike ngayivula ifoni nini kuthangi ngifonela omunye ke engizwana naye ngimbuza wavela wakhala kabi wathi mfowethu ucasha kakhulu la ukhona engazi ukuthi indaba seyishube kakhulu manje mfowethu isemathafeni kahle ngiswele ngisho umgodi wokucasha manje engane kwagcina kwenzeka lenjani nagcina ishayene kodwa nayo noma mhlawumbe ngaze nishaya nagcina nje ngokucabuzana ukulalana kanje phela ngishilo ngiyahle ngagcina phela nami ngisefekile njengendoda mayinishana kuphi kanjani nihlelana kanjani khona angithi lapha imali chazele kanje lapha yana ioffice yabo la khona sibalela khona imali ubaba walapha yana kahle iboss yethu ayifiki ayifiki ithemba ingane yayo sithela kuyona imali njalo usuku nosuku sifaka imali kuyona ingane ivalele ngendlela eyivalela ngayo thina zaziyo yabo bese ubaba walaphana liyaphela nje sonto cause anganoma unamabhizinisi vele yabo cause ngake ngezwa nangapha koGoli unamabhizinisi yabo kodwa sikulandelile lokho sazilele silaziyo so manje unongabuyi nje kwesinye isikhathi abe khona ekhaya kodwa angafiki lapha eoffice kuze kushaye o9 10 cause sibaningi yabo amatekisi lapha ngithi ungabala yebo ngichaza into kanjalo ke kushaya izikhathi zasebusuku impela nje uthola ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi kusasetshenzwa kanti cha sesiya sebenzana manje uma inatamantana khona eoffice hayi kona impela nje sakwenzela khona eoffice ngokuhluleka ke nami ukuzibamba kodwa manje sengiyazisola mfowethu indaba lena ithanda ukungikhalisa kwesinye isikhathi ngoba manje even abazali bami abazi ukuthi ngilapha manje ngiyalidinga usizo ngabo ukuthi hlamba ngazi ngenza kanjani kodwa ke lento ke qhawe ibe nesifundo esinjani mhlawumbe kuwena mfowethu noma phela kubuhlungu mfowethu kodwa mhlawumbe ukusiza nabanye abantu mhlawumbe abangayithola sebekusona mhlawumbe ke mhlawumbe ke lesimo qhawe ubhekene naso ubhuti yabona mfowethu ngikuhlungu kakhulu isifundo engisifundelana sengingasho nje ukuthi mfowethu abanye abantu mawukuthi kanjani mfowethu abanye abantu mabazama ukuthi bayiphathe kahle bafethu emabhizinisini bayiphathe kahle emsebenzini bafethu ngoba manje nginenkinga manje enkulu angazi ukuthi kufanele ngenze njani manje sorry Kutwami kodwa ke isifundile isifundo esikhulu ngiyacela nje ngihlezi ngithandaza na kuNkulunkulu mfethu ukuthi anginike linye ithuba mfethu
ngikwazi ukuthi nami ngibuyele esimeni mfowethu. Angazi mawunayo indlela futhi ukuthi ningikhulumelele. Sorry bafowethu, hey ayikunzima bafowethu emhlabeni. Hey bafowethu bengicela ukuthi niqhubeke nibhale lapha nama comments ukuze ubhuti azokwazi mase mhlawumbe kulwazi omthola ambukisayo online akwazi ukuthi mhlawumbe abone ukuthi ngibhale nathini ukuze ezothola ukuthi esizakala. Ngiyabingelela lami igama ngosiphi Mfo Ntombela. Bengicela nje bafowethu ukuthi uma uqala ukungena kuleli khasi wenze mfethu kulungile, cofoze uthi subscribe button ukuze mfethu uzothola okuningi okwenzakalayo. Yabona ke ingane zakwethu bafowethu ngizokhuluma namhlanje ngikulandelela udaba engike ngalifaka enkundleni zokuxhumana kulezi insuku nje ezadlule lapho khona ukubonakala khona umfowethu obe udriver wamatekisi obekhala ngokuthi ucela ukusizwa bafethu nokuhlanganiswa nelinye lama owner ukuthi kulale nengane yalo. Lengane futhi yona yamsukelayo because yona eyamhakayo, yona belokhu imenza yonke into, yona yamcabuzayo naye kwazi wagcineke bafethu walingeka naye ayikho into ebengayenza bafethu. So ke bafethu ngiyazama ngizozama ukuthi ngikhulume nayo njengoba namhlanje kuyisonto ngizozama ukuthi ngikhulume nayo ngimfonele ubaba because sengiyithole inamba yakhe ukuze ngizokwazi ukuthi ke ngixhumane naye sikwazi ukuthi udaba selilandele ngoba umfowethu secabanga ngisho ukuyibulala manje ngosimo sokuthi akazi ukuthi uzophila phi, akazi kanti ke lo muntu lona uyasho ukuthi akanalutho nje uhlele einkalweni bafethu ngoba asahlali ngisho lapha ehlala khona wathi uthi nengane nenkosikazi because ubeqashile wahamba yabo. So nje bafethu sekubhaceni kumanje kodwa ngizozama ukuthi ngixhumane naye ubaba siza ukuthi bafethu ngathini mayelana nodaba. Ngicela ukuzama ukuthi ngimfonele. Nansi inamba yakhe. Come on. Nansi. Hayibo. Yebo baba njani? Yaphila nto. Ya siyaphila baba uZoso lo uKing Zoso. Hayi King Zoso. Shelo wonke wenze njani? Hayi baba baba ukade uyangazi lo baba. Ngiyakubona lapha nenkundleni phela kwa TikTok into zeni lezi. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Yebo baba. So baba ngikushayela nje baba kunodaba lana yeah. Kunodaba lapha baba lwenye insizwa lapha eke yangithinta yathi cela usizo ngokuthi ibe kade udriver wakho baba wami. Sizwe kade udriver wami. Ngasho into engifuna ndoda. Anzwanga baba. Ngapho nje ndoda le ngifuna kade udriver wami. Ngifuna kade ndoda le. Yebo baba ngikhuluma ngayo impela le yansizwa leyana yebo baba. Ndoda ngifuna kabi lo nsizwa lo ngifuna vele ndoda. Yebo bengifisa ubaba ukuthi mhlawumbe sixoxe mhlawumbe baba angazi ngahlangana mhlawumbe kanjani nini mhlawumbe ke sikwazi ukuthi nayo insizwa le ngoba iyafisa ukuthi udaba lawo lungise ngoba iyasho ukuthi yona ayinalo icala kuyo yonke lento ngoba noma even icala inakho kodwa iyafisa ukuthi ubaba imchazele kahle ukuthi kwenzakalani. Ndoda futhi ngihlangana nayo lo muntu lo nisela elanda ukuthi ngizomchazela. Shayela ndoda lo muntu lona futhi ngahlangana naye ngayinkinga yabo kahle ukuthi singahlangana kodwa ayikho into engiyithazo ngifuna nje kabi lo ndoda le kabi ngidinga. Yebo baba manje inkinga yebo baba ngazi ukuthi ubaba mhlawumbe nga available nini mhlawumbe ngakuyena. Ngiyakwazi ngakantela onke ngendawo engihlangana nayo ndoda le ngidinga nje kabi lo ndoda le kasi ngahlangana nini khona. Cha baba yebo angazi ukuthi mhlawumbe yebo baba. Ya ndokhuluma ndoda ngayena.
Oh shuthu baba bese ngicela ukuthi baba mhlawumbe sihlangane noma lapha na ke baba noma ngasepark lapha edrobheni. Ayikho inkinga uma ngifuna nje lo ngahlangana lapha khona edrobheni ayikho inkinga. Ayikho nengane ndo. Yebo baba. Ya ndo. Yo, futhi akathenze kube into yakho apha ndo. Yebo baba ngiyabonga kakhulu baba. Hayi alright manje. Bafethu. Yo. Bafethu ngiyethemba mhlawumbe ke ayangazi ngiyacabanga ukuthi lapha kudingakala mhlawumbe ukuthi ngithole mhlawumbe nabanye abantu abazokwazi ukuthi bebe abaqaphi cause kuyinto enzima kakhulu cause ngiyabona njengobaba nje esho kanjena naye ngiyacabanga ukuthi naye vele uzobe efika nabantu vele ngoba vele uyagadwa vele. Bafethu ngicela ukuthi sobonana bafethu angazi ukuthi sohlela kanjani. Yo. Cause nami sengingaba senkingeni even ngisho wathiwa lenkaba bahlangani nayo cause vele oba engafuna mina ukuthi ngimhlanganise nawo lenkaba egcine ekwazile ukuthi eyibone. But ke solinda kusasa sibone ukuthi kuzoba kanjani. Uyeza umbukiso. Alright bafethu, ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela lokho kusuku olungafiki njengoba namhlanje bafethu sizobona naye insizwa ke le eyiowner lamatekisi kwenye ke yeindawo asikwazi ukuthi singachaza ukubalula ukuthi lensizwa le iowner ngapi nendawo kodwa ke sobonana nayo namhlanje njengoba nje kuumsombuluko kuphuma ilanga nje liphume kahle impela ilanga namhlanje okusho ukuthi konke mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe ukuthi ke kuzokhanya namhlanje kodwa ke asazi ukuthi ke kuzokwenzeka kanjani. Mfowethu nje briefly umfowethu walibika udaba lakhe ngesonto eledlule washo ukuthi ke uthwele kanzima umcabango ngisho ukuyibulala ngesimo sokuthi ke walala nengane yeowner yize ke lengane yeowner yona yayimfuna imenza yonke into ngoba yamsukela yacabuza mfowethu ungacela ukucatshuzwa yakwenza ke lokho okunye koheha kokuyenga ungacelile wena kodwa ke wagcine kusungena nawe ke mfethu ebhadini yabo nawe wagcina usudingeka mfethu mhlawumbe nje ungayivezela mhlawumbe nawe ukuthi mfethu kunjani ukuthiwa ngiyethemba ukuthi mhlawumbe nje mfethu ngiyaza kukho lula. Yebo sawubona bhuti. Yeah. Hayi kona impela eqinisweni bhuti wami yabona nje kumanje ngiphethwe isisu manje yabona ngiyezwa ukuthi ngiyasaba. Yeah. Ngiyazi ukuthi le ndoda lena vele mayifika lana yabona nje ngiyazi ukuthi olunye usuku namhlanje and futhi yabona ngathi ungifonela izolo ngingacabanga ukuthi ngizokwenza njani manje because bese ngisaba nokuvula ifoni wena uzowangincenga wathi ucela ngivule uzozama ukuyihlela le ndaba lena yabona nje manje ngiyazi lo mbhemu lo uzongibulala kulungile hayi kulungile mfowethu kungcono mobulawa umuntu ophilayo kunalento engiphilayo yabo le mpilo engiphila manje inzima kakhulu qhawe inzima kakhulu ngiyazi vele ngizofa kulungile sekusuku lami engiyinqumele lona namhlanje ngizamile mfowethu ukuthi ngicashe ngendlela engicasha ngayo kodwa kunzima angazi kumele ngenze njani kodwa ke ngiyabonga ukuthi mfowethu ukhona empilweni yami and futhi ukube mhlamba ukho ngaba angiphumeli even ngaphandle mhlambe ngabe nje sengifila ngazi because kukhona amazwi okwangiqinisa ngawo einsukwini ezidlule kade sasihlangene ngalo lasuku ukuthi uyacela ukuthi ngingazami nakuzilengisa nakuzibulala ngoba bese ngizitshelile ukuthi hayi manje sekuphelile ngami kodwa ngiyazi lo mbhemu ngoba kacushwa hayi lwababa lona ngiyamazi hayi ukuthi mfethu
angazi ungayazi kanjani indlela engimazi ngayo ngiyamazi uzongibulala uzoqeda ngami yebo Qhawu bafowethu asithembe kodwa ukuthi konke mhlawumbe kuzohamba kahle ngiyabona nakhunjana phayana amaphoyisa impela akhona nawo ayazulazula la nayi nje laphana igalofu ngesimo sokuthi nami ke ukuze sikwazi ukuthi bafethu kuzoqapheka isimo ngoba konakele ngempela namhlanje bafethu ndikwanami angazi kwanami mhlawumbe nami mhlawumbe ngolimala mhlawumbe noma ngeke ngilimale but asazi lutho kodwa ke ake sibone bafethu ngoba samlindile njengamanje isikhathi njengamanje o12 uma ngingaphonzisi yes o12 manje isikhathi kade ke the uzofika ngoba besimele sihlangane mhlawumbe ngabo 11 around 11 yabo kodwa ke samlindile namanje asazi ukuthi ke mhlawumbe ke uzogcina efikile noma mhlawumbe uzogcina engafikile mayifikile mhlawumbe uzofika ngaboba asasi mhlawumbe uzofika ntambama ebusuku noma mhlawumbe asasi mfethu kodwa soqhubeka sibe semlindelweni umucabanga mhlawumbe sazofika nje umucabanga noma mhlawumbe uzofika mhlawumbe le10 yabona bhuti uboss wami uzofika ngiyakwazi lokho as long as umnikile i-location nani kodwa nje uzofika ngiyamazi uyangidinga kakhulu sengizwile nangomunye umbhemu kade ngifonela nje manje nje before ngizohlangana nawe bese ngiwa ignore ke vela ama calls amaningi ngenxa yesimo sokuthi manje angazi ukuthi ubani lo fonayo kunama calls akangena uthola ukuthi inumber nje ngingaziregister ngefoni yami angizazi fonelwa nama private numbers ngiwa ignore ngizothini kodwa nje yabona manje ngiyagula impela nje ngiyagula ngiyezwa ngiyajuluka manje khuleka bafethu oka kuzosatheka manje kuzoba into kanjani mkhandi kodwa siyabonga ukuthi uhlonipha kwakho baba uthi uze lapha njengoba hayi ngiyakuzwa ndoda ngifuna kavele so kumele ngihlangene nawe namhlanje kuyini manje pho lokho ndodana lokhu besithi siyabamba nje into encane baba umthwebo hayi lutho cima so ke bafowethu ngicabanga ukuthi endoda nayo sifikile la wena ngicabanga ukuthi lona khonto uzohlala kulo uzobamba kulona le daddy mhlawumbe sixoxile saxoxa bese mhlawumbe uza nayo inkabi le yabo ya so mfethu ayifisela indlahla qha mfethu soba right kodwa usefikile ya qale ngichame mhlawumbe ya machitha qha ngachitha amanzi qha ya mfethu yeah ana mimi ngibhayelile baba ngokuthi mhlawumbe bengibhalele ya yebo qha le qha mhlawumbe ngiyacabanga usungeza nalo mhlawumbe hayi cha ngiyiphatha nje hayi sesendleleni yebo qha into ingeyise kakhulu ndodana ingeyise kakhulu mfana lo azibona umthemba kabi lo mfana lo into yenzile ayifani hlobo nayo ngithatha nje okwengane yami yabo nje into yenzile imbi kakhulu and ungenza isilime efoni nje manje angisamtholi yonke into ngimfuna lo mfana yabo so nje namhlanje ngimdinga ngimdinga nje kakhulu ngimdinga kabi yo ngampela le nje Uhluleka wena. Yes baba. Siyaxolisa wena. Siyaxolisa. Yanja. Siyaxolisa baba, siyaxolisa. Ya wena nje. Siyaxolisa baba, sebaba siyaxolisa. Siyaxolisa baba. Le nje le. Ngizoyibuka le nje le. Uhluleka wena fanele ngibambe yes. Yangazi ngibambe mina. Unamandla nokudubula futhi. Siyaxolisa baba. Uzombala lo mfana umtshele lo mfana lo. Uzobulala wena. Mana baba siyaxolisa baba, siyaxolisa mana baba. Baba. Baba siyaxolisa baba. Lo mfana lo yazi ngifuna ukumbuka lo mfana lo. Qhamuke seguqa la. Siyaxolisa baba. Siyamxolisela baba. Sondela woza kimi la.
Yiza lo ngamkude. Awusondela khawu. Hayi imala sondela wena sondela nangifuna. Ngigadile ngoba Uzokhuluma ngizokhuluma sondela uzokhuluma ndoda ngizothi. Cha senzele ukulungisa umfethu ukulungisa yona because manje umfethu cabanga ngisho ukuyibulala manje. Akeze bezolungisa bezokulungisa ngifuna ukulungisa. Cha sicela ukuthi kulungise kahle baba. Ndoda kana ungathi ngibhedela manje uyangibhedela mfana wazi wenzile mfana lo. Mfana yazi usini wenzile mfana. Mana sifuna ukukhuluma into idlu. Sikhulume lento edlule kahle. Yonke into sifuna ikhulume edlule. Wobe usushayana nomuntu okhuluma kahle ezokhuluma kahle izinto. Mfana yamazi mfana wenzeni. Mina ngazi mina mfowethu. Pho into ongazi ungena kanjani? Angisho yonke into idlula ngokulungisekwa. Yonke into iyalungiseka kukhulunywa kahle. Mfana yazi bengumsembani. Mana baba sikhulume, baba. Yonke into ilungiswe emlonyeni kuzidlule mfowethu. Mozosuke kuliwe ngeke isalunga lento. Okay akeze phela uzoyilungisa. Sondela mfowethu ukhulume. Uzoyilungisela wena. Ngicela ungikhulumele inkinga. Iqhawe kuyabheda qhawe. Cha baba. Siyacela baba. Khuluma bani ngigqolozela manje ngithi ufuna ukukhuluma nami khuluma. Siyagada manje mawuza kimi. Dala ngala. Yale bani bengumthemba kanjani mfana kodwa? Ngenzele sengala hlale phansi lo. Khuluma phansi ndoda. Lana hlala. Khuluma ndoda. Khuluma. Ufuna ungishaya manje. Hayi wazokhuluma wena ngisonhlaniphile wena. Baba siyaxolisa baba. Ukuthemba kwami mfana ngikucoshula ungenalutho. Yebo ngiya understand. Khuluma uzothi ngifuna ukukhuluma kodwa uzokhuluma. Sacela uhlisa umoya boss. Uhlisa umoya. Ngihlisile umoya khuluma wena. Siyaxolisa baba manje. So mfethu. Indoda khuluma. Walokho ngibhedela phambi kwami khuluma ngifuna ukukhuluma mina. Manini maqhawe. Mane baba. So isikhathi lo muntu uthule lo muntu lo yabo uzobisha phambi kwami ngifuna ukukhuluma lo muntu lo. Mana chawe mfethu awumchazeli baba siyaxolisa baba. Lo mfana lo yade ngithemba ka wena. Kanti inja yazi umgodo uyinja fana mezo uyinja fana yezo uyinja fana mezo uyinja Mbambeni. Cha mfethu awuzama umsekela. Mbambeni. Asikhawu mana ngicela sikhulume sihlale phansi. Ngihlale phansi manje evanga uzokhuluma nawe sisumoya naba iqhawe lisukume nje iqhawe sukuma nje iqhawe mfethu kumchazela ubaba because yebo hlonishwa boss ngiyazi ukuthi kunzima uphathi kubhlungu kodwa sacela uhlisa umoya ngichaza uvo lwami kuwe lana ngize lapha yini ufuna ukuyichaza kumina chaza into ufuna ukuyichaza konke uchaza into ufuna ukuyichaza mfana ngizwe yebo kahle ngakona kakhulu ngizamile nami ukugwema konke ngone ngakho kodwa ke ngiyazi ukuthi namhlanje mhlawumbe uzongibulala kulungile baba mangibulawa ayikho inkinga bulawa imomnu ingane yami mfana ingane yami eyami ingane mfana ngithola yabo mfana lo yazi iphotho sesifika kodwa ngisonjela imali lapha khuluma ndoda zofana uzosula nje kanti umsaphi kimi lofana mezosula kababa kahlahle ngizoxolisa xolisa phela ngifuna ukuzoxolisa yakho ngizocela ungixolele uxola ngizocela ngakho konke engikwenzile okubi ngokukumosha mhlambe ngizama ukuncika enganeni yakho yini kusondeza khona ingane yami bengasiyona inhlobo kusondezwa yini khona khuluma ke mfana umchazele phethu kwenzakalani phethu because manje yathi ngane ngathi mina ubhuta omdala wena kanti nisubona intombi lapha awumchazele mfethu konke mfethu kwenzeka mfethu uze kuzokwazi ukuthi ubaba mhlambe kahle wena boss ngiyazi besisebenza kamnandi ngithi iminyaka mithathu manje sisebenza kodwa ke ngizoxolisa namhlanje ngilale nengane yakho yabona umgodoyini kodwa kanjani mfethu yizwa nje sengimi bengamele cha kumele uqale kahle ikanje indaba mina
bengiye ngithi mangizocheckisa lapha kwakho laphayana untombazane afike manje angigangele lapha Ngangele enzeni ingane yami ngithenzani ingane yami Yelo mfana ngiqambela ngiyamuzwa usini manje kimi uthi ingane yami yiyo bengifuna Lengane ngikhulise kabi ngikhulise ngendlela lengane mfana ngendlela eqondile yonke into yazi uwe nje ufuna ungcolo wakho lo Ngilandele emakhaya ngilesa la buka manje uzokwenza namhlanje Uzochaza kanjani Chaza mfethu ukuthi kwenzakaleni mfethu kwenzakaleni ngiyasho ukuthi iyona ingane yangigangela ngifuna uqamba Nalala kuthi naye office Ofisini labani khuluma mfana kuwa lokho ngingala ofisini lami hayi bakwethu Hayi mana phela mana phela hayi mana phela mana sonde hayi ngeke ngiyaxolisa ngeke ngisakwazi ukuyenza lento mana ngeke ngisakwazi mana egcineni mfethu kumele khululeke mfethu kumele khululeke mana baba yabo uyasukuma futhi Zosoba lefana tuzonza naye la bethu uzoxolisa baba Polisi thini ngizoxolisa ukuthi kwenzeke iphutha Polisa iphutha lenzini Ukuvula masango ingane yami iphutha ngiyasho ukuthi yona iyangiheha ingane Eha wena yangiheha lengane le Akususakho lo mncane ngazama ukuyigwema Mfana lo uthi ingane yami ingane mfana ngigesi ngikhulisa ngendlela mina yami ingane yezo hayi Kingzos ayisekho into engizoyenza mfethu akangibulale kulungile vele bese ngivele ngizinikelile baba uthi siphele mfana ngishaya ikhanda kwamanje la mina mfana lo yazi kuyafana ngiyofa namhlanje ngizokwenza njani kuyafana ayikho lento le ngiyaxolisa mana bethu awukwazi into vele baleke bese singaqedile mfethu awukwazi mfethu hayi ngeke mfethu ngeke ngisakwazi lo muntu uzongidubula lo ya mana nobusuthi vele ulindele ukufa vele hayi ngilindele ukufa kodwa manje umonile umuntu lona manje nayi imoto yakho ufuna ukuphuthuma emotweni yakho ufuna ukukhipha isibhamu lapha mfethu anizameni nani phela ukumbamba ngendlela engingamamba ngayo ngathi ngithola impango yena bethu ngiyabuya mfethu okay yo Yikho into manje ngaphandle yabo nje igwayo kuyabaleka nokubaleka yabo yikho ngithi mlalelo kwenze njani lapho wazi ukuthi isiphiwo sakhe lengane ngomhlambi isiphiwo sakhe ingane nami isikhotheni lo gospel isikhotheni nesiphiwo lo isikhotheni lo lokho akulanda emakhaya ngilesala kulusa inkomo akusizi siyaxolisa ubaba kodwa uyimisele kodwa ngothewe mhlambe ngixolele kanjalo ya unayo ingane nafana unayo ingane anginabo pho yini uzoyazi ngingane wena yazi nje ngingane yeah ngithi yabo uhlanganise ukuthi unengane uzokhuluma indaba zengane ungenangane kwawena hayi ngiyaxolisa baba Mfana manje umshaya ikhanda kuphela ngizosiza kuyena Melafe la mfana kodwa mhlawumbe base kwenzeka kanjeni impela mhlawumbe ngenzeka egcina ngamshaya ngekhanda gcina futhi nawe usiwamoshela amesha abuhlelelise phakathi kwabantu ba wena uxabana nalo mfana mase egcine sefe bolonto lo yikho ngithi mina silungisa mfana ngithole nginalutho lo mfana lo enginalutho ngamletha la eThekwini ngizomsiza siyaxolisa mbese yafisa ukuthi umdabeke makwenzeka ubalekelani nebalekani mekutshela yini ibalekelani siyabale eofisini lami yabanga ofisini lami nokumhlonipha umlungu wakhe yangihlonipha la yangihlonipha nomgodo lo ehlonipha le njalo ya yinja le ya ayihlonipha la mfana hayi umhlonipha kodwa abengiyavuma ukhona ngwa kwaweni nje angazi ngibambelani angazi ukuthi ngibambe yona mfana lo kumele afele mfana la hayi siyaxolisa